Abantu abaningi basakhala ngokuthi uJacob Zuma wathi uzokhuluma kodwa kuze kube manje akazange aze akhulume. Ngokusho kukaBhuti-ke lana uthi kahle kahle uJacob Zuma wakhuluma ukuthi akakhulumanga ngale ndlela le abantu babefuna ukuthi akhulume ngayo. Ubesegxila kakhulu ngakuMnumzane uChris Hani. Uthi ngenkathi ebulawa uChris Hani emva kwalokho kwaphuma isinqumo sokuthi kumele kuvotwe. And ukube uChris Hani usaphila kuthiwa baningi abantu ababengeke beze bebe womongameli. Ngamanye amazwi ukushona kukaChris Hani kwavulela abantu abaningi amathuba bokuthi babe womongameli bakuleli zwe. Abantu abaningi basakhala namhlanje ukuthi uMnumzane uZuma wathi uzokhuluma kodwa bathi namhlanje akaze akhulume. Kahle kahle uMnumzane uZuma usekhulumile. Ukhulume yona lade nifuna ukuyazi kodwa akayikhulumanga ngale ndlela ithandwa yinina. Ngethemba lokuthi nibadala ninengqondo nizokwazi ukumuzwa uma ekhuluma ngama-action. UMnumzane uZuma wenze into ukuthi nibone ukuthi yini la ethi uzoyikhuluma. Sizobheka nje intwana ethe ukujula kancane, umuntu owazi umlando walelizwe uzoyibona lento ukuthi uMnumzane uZuma uyikhulume kanjani, kwase kuba kuwena-ke ukuthi wena uyithatha kanjani. Yini edale ukuthi uMnumzane uZuma uMkhonto weSizwe awumemezele ngomhla ka-16 December 2023 aphinde aye e-Orlando Stadium la esohlangana nawo wonke amalunga oMkhonto weSizwe? Lento ithi uma uMkhonto weSizwe uqedwa ngokusemthethweni ngo-1993, waqedwa ngomhla ka-16 December. Iseremoni yakhona yayise-Orlando Stadium, yingakho uMnumzane uZuma ekhethe uDecember 16, yingakho futhi ekhethe i-Orlando Stadium. Kungani enza leyo nto na? Shuthi manje izinto uyibuyisela emuva, kuqalwa phansi yonke into, ngoba ngo-1994 sadayiselwa ingulube isesakeni. Namhlanje kuMnumzane uZuma ulivulile isaka, kwatholakala ukuthi kunesalukwazi senja nje esakeni. Yini ngisho njalo? UMnumzane uMandela mephuma ngo-1990, yini yavimba ukuthi kuvotwe ngo-1991? Yini yavimba ukuthi kuvotwe ngo-1992? Yini yavimba ukuthi kuvotwe ngo-1993? Abanye abantu bathi hhayi, ingoba kuseney'ngxoxo. Abanye bathi CODESA 1 neCODESA 2. Yini eyinkinga kulezo y'ngxoxo ukuthi kuvunyelwane ngokuthi akuyiwe okhethweni? Kodwa kwathi ngo-1993 April 10 uJanus wadubula wabulala umnumzane wami. Uma esembulele umnumzane wami usuyaqedwa ngokusemthethweni umkhonto, kanti umkhonto wasewokwesibili uqedwa lapho waphinde kwamenyezelwa ukuthi uyaqedwa la umnumzane wani akhombisa khona ungenami ngokuqedwa komkhonto, la zathi khona kwathi akakhale mezwa iy'ndaba zokuthi umkhonto uyaqedwa. Emva kokufa kwakhe-ke wawusuqedwa ngokusemthethweni ngo-1993, 1994 sekuyavotwa. Kanti yini le ayivimbile ukuthi kungavotwa kule minyaka eyayingaphambilini kwalokho? Uma sekufe umnumzane wami sekuyakwazeka ukuthi kuvotwe. Manje lento iyakutshela ukuthi noMnumzane uZuma wayenganeme ngokuqedwa komkhonto, kodwa ekufeni kwaMnumzane wani wabona ukuthi izinto zimbi wase eyathula, njengoba namanje ehlale edudulwa, ebizwa ngesela, ebizwa ngomdlwenguli, ebizwa ngotsotsi, ebizwa ngomgulukudu, ngoba kunesizathu. UMnumzane uZuma ubewavuka nomkhonto le behamba khona, ubehamba nawo umkhonto owuvikela. Umongameli ophethe njengamanje naye ukumemezela ukuthi umkhonto uyaqedwa, kodwa uMnumzane uZuma uwuvusile umkhonto. Uzozibuza ukuthi kungani abantu abanjengo. Mzwakhe Mbuli, abantu abazabalaza ngoba phela umzabalazo wakapheli. Baphi ngoba umzabalazo usaqhubeka. Umnumzane Lekota wazabalaza, umzabalazo wakapheli. Baphi namhlanje? Kungani bengaqhubeki nomzabalazo? Yingani uhulumeni we-GNU engazange athathe uMnumzane uHolomisa kube uyena uNgqongqoshe wezamaSosha? Kodwa yingoba bayawazi umlando, basaba ukuthi umlando uzoziphinda. UHolomisa wayeyisosha, kungani engakhethwa yena ukuthi abheke amasosha? Yingoba kukhona abakwaziyo, yingoba kukhona abakusabayo. Iqiniso lilodwa, iqiniso lohlale limile. Ngo-1994 sathengiselwa ingulube esesakeni. Kuyaziwa ukuthi sasingeke size sivote ngo-1994 ukuba uMnumzane uHani akabulawanga. And kuyaziwa ukuthi ukufa kwaMnumzane uHani kwavulela abanye abantu amathuba okuthi babe womongameli balelizwe. Kunabantu abangeke balibuse lelizwe ukube uMnumzane uHani akazange abulawe. Yiqiniso lelo elimsulwa abantu abaningi futhi abalaziyo abazi umlando walelizwe. Ukuthi kwavunyelwana ngani ukuze siye okhethweni asazi ngoba ukube inkululeko yethu yayiphelele ngabe asikho la sikhona namhlanje. Ngithi basidayisela ingulube esesakeni ngoba inkululeko esayivotela ngo-94 ayiphelele. Yingakho ingaphelelanga ngoba kwachitheka igazi likaMnumzane Wani. Lokhu okwenza njengamanje ezweni lethu kubuhlungu and kubi ngoba abantu abamnyama badivayidene and abantu abamnyama bayabulalana, abantu abamnyama bayathukana. Sebethi namhlanje inkululeko idinga imfundo. Inkululeko ayidingi imfundo ngoba yinto esekhanda lakho nasemqondweni wakho uma ulazi iqiniso ngalelizwe ukuthi izwe lathathwa ngesibhamu kwafa abantu kwafa ingane ngoJune 16 zibulawela ukuthini azifuni ukufunda ngolimi ongalona olwazo. Babulawa oSolomon Mahlangu, babulawa oSteve Biko. Kodwa namhlanje abantu abamnyama bathi kungcono ukuphathwa abezizwe. Kubi, kubuhlungu kakhulu ngoba asizazi sifunani. Asikholelwa kuthina kodwa sikholelwa kubantu bezizwe.